Hallelujah. Amen. Ngiyadingelela bazalwane egameni elihle likaKristu Jesu. Amen. Amen. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Amen. It's a privilege, it's always a privilege that we be summoned to appear before the throne of mercy. Last week esihlale khona enyaweni kaKristu Jesu mesesifunda. Hallelujah. Amen. Ngoba umfundisiwe wafunda ama-chances ukuthi kube khona umuntu ozodlala ngawe, ama-chances ukuthi kube khona umuntu ozokwenza isilima, ama-chances ukuthi kube khona umuntu ozothatha i-advantage kuwena mancane. Hallelujah. Amen. Simbonge-ke bafowethu uNkulunkulu nge-theme ka-2024. Hallelujah. Ebhekiswe encwadini ka-Isaiah chapter 43, the book of Yeshayahu chapter 43. Amen. Lawo sifunda yonke-ke bafowethu. Kodwa-ke i-theme yethu yakhelwe phezu kwa-verse 18 kuya ku-19. Amen. Ngizocela siyivule le ncwadi so that all the time ihlale ivulekile ikithina. Amen. Amen. Now, before-ke bafowethu siqale with isifundiso nentshumayelo yanamuhla, ngiyacabanga ukuthi it is important as a church, it is important as God's Sanctuary Family Church ukuthi sixolise bafowethu kubantu. Amen. Amen. As I think it's important ukuthi sixolise kubantu because the church, abazalwane, we have chased a lot of people away from church. Sibaxoshile abantu abaningi esontweni. Sikhuluma ekungazini kwethu. Kodwa ngenxa yokuthi kungazi kwethu, our ignorance has lived with us for too long. Sekuhlale nathi isikhathi eside. That ignorance has undergone a process of metamorphosis, a process of change from ignorance into information, process of ignorance, a process of change from ignorance to knowledge. Amen. Amen. So into eyenzakalayo-ke leyo bafowethu ukuthi uma usuhlala ekungazini isikhathi eside, ukungazi kwakho ugcine sekuyishaya salwazi. Amen. Now into abangukuthi ngithi angixolise bafowethu for and on behalf of the church as God's Sanctuary Family Church ukuthi abantu abaningi abeze esontweni, abantu abaningi bayasaba isonto ngoba sithe kubona before beze esontweni kufuneka baye kugwayi. Hallelujah. Amen. Sithe kubantu ngaphambi kokuthi uze esontweni, before you come to church you must stop drinking. Amen. Amen. We have told people ukuthi before you come to church yekela ubuloyi, stop being a witch first before you can come to church. Amen. We've told people ukuthi before you come to church yekela ukuba isigebengu. Hallelujah. Amen. Yekela ukuba isigebengu. Before you come to church yekela bonke ububi obenzayo. This is the message that we've preached bafowethu. Sisematendeni kunezifo, kusimenyiwe, kunama graduation party, kunanoma yini esimenywa kuyona njengabazalwane. Sithe mesifika kulezi ndawo sibona abantu bebaningi, seeing people being present and attending such functions, we saw an opportunity tina to preach to them unaware or unbeknown to our little intelligence. Kulobuhlakani obuncane esinabo esithi kubuhlakani kanti kuwungazi osekuhlale nathi isikhathi eside baze bayishaya salwazi sayitshela sesiyazi. Amen. Amen. Now uNkulunkulu esimkhonzayo noKristu Jesu okungaye, we are reconciled. uNkulunkulu uyabuyisana nomuntu naye. Ivangeli esithunyelwe ukuthi preach, ivangeli esithunyelwe ukuthi silifundise, ivangeli leqiniso nensindiso. Amen. Amen. And kumele abantu sibazise ukuthi you cannot save yourself. Hallelujah. Amen. So yingakho-ke bafowethu ngithi angixolise thina as a sanctuary, sixolise for and on behalf of the church ngoba sishumayele into wrong, saplanta imbewu wrong engqondweni nasemphefumulweni yenu yokuthi man can save himself, yokuthi umuntu angakwazi ukuyisave yena, angakwazi ukuyisindisa. Amen.
Ingakho abaningi benu behluleka ukuyeka utshwala ngoba nicabanga ukuthi ningayiyekela nina on your own utshwala. Kanti umuntu okwazi ukuyekisa utshwala uKristu Jesu. Hallelujah. Ingakho ke kufuneke uze kuphi esibayeni sakhe ngoba vele wena uyimvu yedlelo kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngeke ukwazi ukuyeka izinto ezimbo zenzayo uwedwa. Kudingeka uhlangane noKristu Jesu kuqala. Kube uyena ozoqala alungise the soil of your spirit, the soil of your mind, the soil of your intellect, the soil of your emotions, the soil of your entire being. Hallelujah. Uye wazi ukuyilungisa lento ukuze then as slowly and surely uvuma usabela obizweni lakho laphezulu, the higher calling in Christ Jesus. Hallelujah. Ukwazi ukuthi kancane ulokhu uyishiya izinto uzogcina uphumelele ukushiya. Amen. So ngiyaxolisa ke bafowethu. Ngiyaxolisa for ukunimisleader. Ngiyaxolisa for ukuthi sishumayele ivangeli wrong. Saplanta negospel wrong yokuthi umuntu uyakwazi ukuyisindisa. Only Christ Jesus. Uyena bafowethu iBhayibheli lithi there is one name given to humanity under the heavens by which humanity can be saved, and that is the name Jesus. Hallelujah. Lilodwa igama esinikwe lona ngaphansi komthunzi welanga, ngaphansi kwezulu, okungalo umuntu uyasindiswa igama uKristu uJesu. Hallelujah. So ngiyabona ke ngicabanga ukuthi niyalibona iphutha esilenzile. Besingaqondile. Hallelujah. Wozani ninje. Hallelujah. Wozani nazo izono zenu. Zibovu noma zimnyama noma zinjani. Kodwa uma senihlangene noKristu Jesu esibayeni sakhe, ngoba vele nizimvu zedlelo lakhe, nguye ozokwazi ukuthi ayihlanze zibe mhlophe njengeqhwa. Amen. Hallelujah. On your own, ngeke woza mfowethu nogwayi wakho, woza mfowethu neAmstel yakho uyithwele ngekhaya, uhamba ngolayini. Hallelujah. Woza nako konke ububi ngoba iyodwa deep okwazi ukungena kulo man kuphume onke lamaqhizana obubi. Hallelujah. Amen. It is the deep of Christ Jesus. Amen. So ngiyacabanga ukuthi bafowethu iphathi yokuqala leyo, day in and day out, thina njenge sanctuary we will stand for and on behalf of the church. Siyaxolisa for misleading you, siyaxolisa for unikhohlisa nokunixosha esontweni. Sithi hambani niyosindisa ninodwa nibuye senisindisiwe nize la. Hallelujah. La esanctuary uza unazo izono zakho zinjalo ukuze uhlangane noKristu Jesu, uhlangane noNkulunkulu wakhe, aqale ukwenza umsebenzi omuhle omusha empilweni yakho. Hallelujah. Behold, bheka, buka, bona, bukusisa umsebenzi omuhle uNkulunkulu awenzayo empilweni yakho. Hallelujah. Uyakhuluma uYeshayahu la, uyakhuluma uNkulunkulu ngoYeshayahu Isaiah ku chapter 43 ku verse 18 kuya ku 19. Ku verse 18 uthi uNkulunkulu ke mfowethu njengoba unjalo ukuze mina ngikwazi ukwenza umsebenzi omusha empilweni yakho kumele kuqala ulahle konke. Hallelujah. And ngeke kwenzeke overnight. uNkulunkulu uyakwazi lokho. But izwi kaNkulunkulu lifana nenkemba ephalinxa zonke, day in and day out, for as long as when you avail yourself to izwi kaNkulunkulu, izwi kaNkulunkulu will pierce even the deeper innermost sins or areas zempilo yakho ngishamanzi ahlulekayo ukufinyelela kuzona. Hallelujah. Ekhuluma bafethu uNkulunkulu ezwi lakhe, siyaxolisa. Avail yourself again, woza njengokunjalo. Amen. Woza namabhaya akabovu namhlophe. Woza mfowethu, woza. Nanoma yini osuyigcobisile emzimbeni emhlophe noma ebovu, woza nayo.
woza ngeke on your own lezi zinto uyiyeke ufuna kuhlangane noKristu Jesu kuqala nasi isibaya sakhe. Hallelujah. Siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu ukuthi niyasixolela, siyambonga uNkulunkulu ukuthi nizoza, and labo kababhemayo nabanekungane elithile lotshwala bafowethu nisho khona sizothenga nespray phela. Hallelujah. Ukuze sikwazi ukuthi hallelujah abantu bangahlehli kakhulu eduze kwakho ngenxa bayahlule ngokubekezelela iphupho. Amen. Bathi ke sinazo ke ipray la esanctuary. Hayi ngoba sinijivaza, but ingoba sifuna ube ne moment of truth wena msalo ufuqobo between yourself and God. That moment of truth. Hallelujah. Ukuze ube nobufakazi bokuthi it is not by might, neither is it by my power. Akuona ngamandla ami nangobuhlakani bami, but kungumusa kikaMawa, kungumuhawu kaKristu uJesu, kungumusa kaNkulunkulu njengoba ubona senginje. Nami ngangifana nawe, angilandi uJehova emaqeleni, buka ngifresh kanjani. Hallelujah. Sekhona ithuba mfowethu, temple sekhona. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngetheme yethu, but there is something bafowethu about itheme yethu uNkulunkulu asinike yona. Uma ufunda uverse 18, awufunde nje uverse 18 kaIsaiah 43, kunento uNkulunkulu ayikhulumayo kithini. Hallelujah. Kunemfihlakalo uNkulunkulu afuna ukusambulela yona. Ebubini esikubona, ezonweni esiphila kuzo. Hallelujah. uNkulunkulu akalahli ithawula ngempilo yakho nangempilo yami until death do you part. Ake sifunde bafowethu incwadi kaIsaiah. Hallelujah. Sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu encwadini kaIsaiah uma sifunda uverse 18. Hallelujah. Now in our prophetic theme uNkulunkulu asinike yona. Amen. Ngizoyifunda nje ngesingisi. In our prophetic theme ka-2024 uNkulunkulu asinike yona. Lethu uNkulunkulu, behold, I'm doing a new thing empilweni yakho. uNkulunkulu kuverse 18 uthi, do not remember the former things nor consider the things of old. Izinto zehistory, izinto eseyidlulile. Amen. uNkulunkulu uyasiyala. Amen. uNkulunkulu uyasiyala ukuthi ukuze ngikwazi ukwenza umsebenzi omusha empilweni yakho. For you to allow me to do a new thing empilweni yakho, which you will behold and see. Ezokwenzeka ngespeed sombani, ikunika ubufakazi. uNkulunkulu uyacela ukuthi ungangivimbi ngepast yakho. Ungangivimbi ngezimo zempilo owaphila kuzona. Ungangivimbi ngama-circumstances ophila kuwona nosaphila kuwona. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu ngesizulu? Ningakhumbuli izinto zokuqala. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini bafowethu? uNkulunkulu uma ekhuluma nathi kunomsebenzi omusha afuna ukwenza kithina. uNkulunkulu uma ekhuluma with a backsliding person, umuntu ohlubukile uNkulunkulu. uNkulunkulu uma ekhuluma with a habitual sinner, umuntu ophile kuvameni kokona. uNkulunkulu uma ekhuluma nesidakwa, ekhuluma nekhila, ekhuluma nesela, ekhuluma nawo wonke umuntu osenhlobeni ethile yobubi asephila kubona nasavamile ububi bakhona sekuyibona obumbusayo. uNkulunkulu uthi, for as long as wena umsebenzi wezandla zami, the workmanship of my hands, angeke ngikulahle, I'm not going to throw in the towel. Hallelujah. Ngoba ngiyakwazi ngegama lakho. Amen. Ngoba vele wena futhi ngowami. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini bafowethu? Uthi uNkulunkulu ngivumeleke mfowethu ukuthi ngiwenze lo msebenzi empilweni yakho. Sesixolisile. Mvuma mfowethu ukuthi uzwe ukuthi uNkulunkulu uthini empilweni yakho nangempilo yakho. Iziphi inhlelo uNkulunkulu ezinhle anazo ngempilo yakho. Njengoba ususixolele. Awuyiphinde le phathi. Ningakhumbuli izinto zokuqala. Musa-ke mfowethu ukukhumbula izinto zepast yakho ozenzile. Hallelujah. Nendlela okudume ngayo udumisa ububi.
nobusathane oyibo. uNkulunkulu uthi zibeke eceleni zonke lezi zinto manje. Ayisekho kwi-agenda yakho entsha engifuna ukuyenza mina kuwena. Hallelujah. Ningayikhumbuli ke bafowethu into endala. Uthi futhi uNkulunkulu, ningazidli ngezindaba zasendulo. neither should you consider or ponder about historical things ozenzile empilweni yakho, nezenzekile empilweni yakho, nezenzeka empilweni yakho. Ukuthi wakhula kanjani, wawudlana ukhula, wawuphethwe kanjani. uNkulunkulu uthi you are here now. Hallelujah. Now umbuzo ke bafethu sekutheni kungani kubalekile kuNkulunkulu ukuthi uma ezokwenza into entsha kimina, ezokwenza into entsha kuwena, ezokwenza into entsha kithina, athi asiqale ngokuklina kuqala sikorobhe impilo yethu. Size sisuse nezinkumbulo zakhona ukuze uNkulunkulu mefika afike yonke lento isingekho ukuthi imphazamise. Hallelujah. Kungani kubaleke kangaka kuNkulunkulu ukuthi silibale? Kungani kubaleke kangaka kuNkulunkulu ukuthi sikhohlwe? Kungani kubaleke kangaka kuNkulunkulu ukuthi even silele embhedeni yethu sibuka kwisilingi kungabikho ivideo yemuva lethu edlalayo uma sesidecide sanquma empilweni zethu ukuthi mina ngiyamamukela uKristu njengenkosi nomsindisi wami? Bekani senizokwenza okusha. Awusuka madoda. Ngiyamuza uNkulunkulu uthini? Kodwa before ngenze lento entsha, bheka, see, behold, buka, bona, qala. Hallelujah. Ngoba uma ungabheki, ungabona, ungabuka, ungabukisisi, lento engizoyenza izokujomba and ngeke kube nobufakazi bakho. Hallelujah. Ukamuka khona manje ngiyakubona na. Yebo, iyokwenza indlela ehlanu. Hallelujah. Nemifula kwahlongahleli. Hallelujah. uNkulunkulu uzokwenza indlela ehlanu, uzokhanyisa indlela. Uzovuna sizoyihlaziya abafowethu lokuphela unyaka. Hallelujah. Usinikile uNkulunkulu le assignment. Wasinika futhi uNkulunkulu irevelation isambulo seqiniso lensindiso ekumele silishumayele kubantu. Amen. Now umbuzo usekutheni ke bafowethu, kungani kubaleke kangaka kuNkulunkulu ukuthi sikorobhe impilo yethu, sikorobhe size futhi sicishe nemuva lethu esiphuma kulona ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza umsebenzi omusha empilweni yethu? Kungani? Now uNkulunkulu uma uya encwadini yabaseKorinte bokuqala, 1 Corinthians chapter 2 verse 14, uNkulunkulu uveza ukubaluleka kokukorobha, uveza ukubaluleka of cleaning, uveza ukubaluleka of deleting, ukucisha ipast yakho ukuze akwazi ukuthi enze umsebenzi omusha empilweni yakho. Hallelujah. Now uma uya encwadini yabaseKorinte, 1 Corinthians chapter 2 ubuku verse 14, uNkulunkulu usinika isizathu sokuthi kungani ngithi libala, kungani ngithi khohlwa, kungani ngithi cisha, delete your history, delete your past, forget your past. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ingoba emvelweni yomuntu, hallelujah, umuntu wemvelo, the natural man ongenaye uKristu, the natural man ongabuyisananga noKristu Jesu. Yayizwa lento bafowethu? Amen. The natural man osenqumile empilweni yakhe ukuthi uNkulunkulu akekho. Angazi uma neyilandela bafowethu lento. Amen. Umuntu wemvelo akawamukeli ukukamoya kaNkulunkulu. Hallelujah. Umuntu wemvelo akawamukeli ukukamoya kaNkulunkulu. The natural man does not receive the things of the Spirit of God. Ngoba kuyena ziwubuwula, to him they are foolishness. Neither can he comprehend them, neither can he have a revelation on them, neither can he know them. Akakwazi ukuzazi lezi zinto ngoba they are spiritually discerned. Hallelujah. Awushaye kahle ngesiZulu mfowethu siye. Umuntu wemvelo akakwamukeli ukukamoya kaNkulunkulu. Ngokuba kuwubuwula kuye. Yes.
futhi angekuqonde lokho ufundisiswa ngokomoya. Hallelujah. Now, uNkulunkulu la uthi kubalulekile ke bafowethu ukuthi nikwazi lokho. Ukuthi uma nizongivumela ukuthi ngiqale umsebenzi omusha empilweni zenu. Nivele seninje. Wozani ke bafowethu in my pasture, wozani edlelweni lami endlini yomthandazo. Hallelujah. Esontweni. Amen. Ukuze nikwazi ukungena ediphini likamoya. Aqala umoya esebenze kini ngama-chemicals ezulu. Ukunilekelela to korobha impilo yenu, nikline ipast yenu, nidelete, nicishe nemisebenzi emibi enipile kuyona. Isizathu sokuthi uNkulunkulu enze lokho ingoba ngokwemvelo yenu ngeke nize ni-understand izinto zikamoya. Ngoba izinto zikamoya zi-understandwa uma nawe ukwamoya. Hallelujah. The things of the Spirit of God cannot be understood by just a natural man, umuntu wevele. Ngoba ziwubula kuye. Hallelujah. The natural man, umuntu wemvelo, osenqumile empilweni yakhe ukuthi uNkulunkulu akekho. The natural man who has resolved, osenqumile empilweni yakhe nasenhlizweni yakhe ukuthi vele sekulethe ukuthi ngaba noshintsho empilweni yami. Sengimdwayidwa, nginama-tattoos ngisho ebusweni, ngisho nangasendlebeni nasemqaleni, akusekho nespace esengabhalwa kusona ngoba vele sengiyifungele inamba nenombolo. Hallelujah. Sengiphila ngenamba nenombolo, vele sengiyikhila ayikho nami into engizoyenza. Ngiyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Uthi vele usuzwe washo wathi mina ayikusho ukuthi sengiyolithetha ngcwele, mina nalempilo engiyiphilayo sesiyehlukaniswa ukufa. uNkulunkulu uthi in that nature, kuleyo mvelo yakho okuyo njengomuntu, uma uqhubeka uhlala ngaphandle kwedlelo lami mina baba uNkulunkulu engikubizela kulo, ngeke uzukwazi ukuphenduka uwedwa, ngeke uzukwazi ukuyisave, ukuyisindisa. Kumele uze unjalo uzobona umangaliso mina uJehova enzowenza uNkulunkulu, mina Jehova uNkulunkulu enzowenza empilweni yakho. Hallelujah. Uzoba nobufakazi obudidikana buze budide ngisho abantu bendawo obuphila phakathi kwabo ukuthi hayi man uNkulunkulu khona ngempela. Uma usibantu banekwazi ukushintsha, ngubani-ke mina engafungelanga ngisho inombolo. Hallelujah. uNkulunkulu uyasibiza bafowethu, ngoba wena ngokwemvelo yakho izinto zikamoya ziyohlale zikujonga noma inini, kangangokuba abantu bakwamoya abasemoyeni uyothi bayibhukuphukuphu, ngoba vele lento abayiyo nabakuyona ayiwenzi umqondo kuwe. Ngiyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? uNkulunkulu uthi the natural man called Sanctuary Family Church engimthumela kuyena, umuntu wemvelo, abantu bemvelo engimthumela kubona, abanye babo banama justifications, banezizathu. Ngibeka kahle. Hallelujah. Ngimthumela kubantu bemvelo empilweni yabo abanezizathu, asebevumelene bayivuma bayikholwa empilweni yabo, banezizathu zokuthi yena uqobo ngenxa yemfundiso aseyitholile from these people abayibiza ngama-spiritual gurus nabeyinkolo zomdabu, sebemfundisile ukuthi hayi mfowethu asisekho isidingo sikaNkulunkulu empilweni yakho ngoba vele wena uNkulunkulu. Amen. You are a God way. Hallelujah. Now, the type of God that you are is a God who is a spirit that vibrates with the universe. Inhlobo kaNkulunkulu uye wena. Sebekufundisile. And this information uyifundiswa yibo labo spiritual guru nabeyinkolo zomdabu nama-philosophers. Enye yayo le imfundiso wena uyithola ku-Google.
Lolu lwazi oyiqhenya ngalo nalolu lwazi oyitshela ukuthi unalo. Ulwazi laka Google uyagooglisha. Mase ukhuluma into ongayazi. Just because uyithole ka Google wayikholwa mase ucabanga ukuthi iyona. Usuhamba uyiqhenya la uthi wena you are vibrating with the universe. uNkulunkulu usithumele kuwe uvibrate unjalo ubhema insango. Ngoba amandla akho wena aphuma ensangweni, amandla akho aphuma eshobeni, amandla akho aphuma enyongweni yenkukhu noma yenkomo yembuzi. Hallelujah. Vibrator unjalo. Sithi thina buya sabela uNkulunkulu uyakubiza. Ngeke ukwazi ukuyisindisa uwedwa. Ngeke. uNkulunkulu uyakubiza mfowethu. Uthi woze ekhaya. Hallelujah. Sabela. Hallelujah. Ngoba kulesimo sakho semvelo oyiso as a natural man, you will never understand the things of the Spirit of God. Ngeke uze understand izinto zikamoya kaNkulunkulu. Ngoba kuwena they are foolishness. Why look is a vibrator with the universe? You are a fool. Hallelujah. Wispupu. Because vibrator lo awazi ukuthi kusho ukuthini, kodwa to vibrator with the universe. Amandla akaqhamuke izilwaneni uNkulunkulu akubeka phezukwazi ukuthi uyibuse. Ubuse the birds of the sky, the fowls of the sky. Inyoni zezulu nezinkukhu uyibuse. Kodwa all of a sudden inkukhu wena isiyisosi yamandla akho. uNkulunkulu uthi busa izilwane. Hallelujah. Ezidla inyama nezidlutshana. But wena amandla akho aseqhamuke emashobeni nalezi zilwane nasezinyongweni zazo. Kodwa kuthiwa zibuse. Seyibusa wena manje. Hallelujah. uNkulunkulu uthi busa kofishi. Kodwa wena usokhuluma ngenkosazana yasemanzini. Uyayibusa manje uma kuukuthi khona imemeni. Hallelujah. Wena uyiphethe, unikiwe amandla uNkulunkulu. Hallelujah. But wena usumemeza inkosazana yezu yomfula, inkosazana yolwandle. Amandla akaseqhamuka kuyona, kodwa unikiwe amandla phezu kwalezinto. Hallelujah. uNkulunkulu umnika amandla even phezu kwezinto that are creeping on the surface of the earth, ehuhuluza ngesisu. Hallelujah. Ehuhuluza ngesisu phezu komhlaba kaNkulunkulu. Kodwa wena usunenyoka okuyiyona amandla aqhamuka kuyona. Inyoka yakho sekuyiyona ebusa phezu kwakho. Ukhonza yona, ukhothame kuyo. Kodwa uNkulunkulu ukunikile amandla. Hallelujah. So it's important that we take a step back. Sibuyele kubaba uNkulunkulu. uNkulunkulu asiguide kwi-area of knowledge and wisdom in the path of understanding as well. Ukuze singadidwa yigebengu ezithi iphethe izwi likaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu sithumile ke bafethu sithumele kulabantu ukuthi sibatshele ukuthi while usengala kwethuna uNkulunkulu uyakubiza. Amen. Ungabi lost, ungalahleki. uNkulunkulu ke bafethu uthi these people labantu ngokwemvelo yabo, these natural people, labantu bemvelo nangokwemvelo yabo, who do not understand the things of the Spirit of God, abangayi understand izinto zikamoya kaNkulunkulu ngoba kubona ziwubuhula nobulima, neither can they comprehend or have a revelation babe nesambulo sezinto zikamoya kaNkulunkulu ngoba they are spiritually descend, uziqonda ngokamoya. Hallelujah. Amen. Ingakho sithi the Spirit of the Lord uma ufuna ukufunctiona as umzalwane, the Spirit of the Lord, umoya kaNkulunkulu kumele ube phezu kwakho ngoba iwona okuhlukanisayo. Hallelujah. Amen. Yiwo futhi okugcobayo, the Spirit of the Lord. It sets you apart. Uyakwehlukanisa and anoint you for God's own leisure and purpose, for injongo kaNkulunkulu anayo ngawe nangabantu bakhe. Hallelujah. Amen. The Spirit of the Lord. Is someone as it enable you, as it capacitate you, amen, as it wants to faneleke to rightly divide the word of truth without fear or favor. Hallelujah. Amen. Rightly divide the word of amen. Because the Spirit of the Lord, umoya kaNkulunkulu uphezu kwakho. Amen.
Hallelujah. Asiwakhulume bafowethu lamaqiniso. Angeke uzukwazi ukuyisindisa wena ungaphandle kwendawo etholakala kuyinsindiso. Woza mfowethu ediphini likaBaba uNkulunkulu. Kunenhlobo ethile yamakhizane adinga ama-chemicals ezulu. Hallelujah. Amen. Kunenhlobo ethile ezinto ezikwena nempilo yakho nehistory yakho edinga izinto zezulu ukuze beyona ekwazi ukuyicisha. Amen. uNkulunkulu ayikhohlwe nokuthi zake zenzeka. Siyaxolisa ukuthi sithe thina hamba qala uyoyeka lezinto uwedwa kube ma uze esontweni. Woza mfowethu njalo manje. Woza uNkulunkulu yakubiza sabela. Amen. So kungenzeka ke mfowethu even usendlini yokukhonza kungenzeka even usendlini yokuthandaza uyibiza ngomzalwane ukuthi nawe imvelo yakho inako uvuka time and again. Bese sikujomba izinto zikamoya. Amen. Hallelujah. Ziphinde futhi wena usendlini phakathi kaNkulunkulu kube nezinto esithi mesizenza thina uyibone ziwukula wena nokulima. Amen. Hallelujah. Amen. Mase siyakujomba nawe kuvuka imvelo yakho mfowethu. Hallelujah. Amen. Awusakwazi ukucomprehend, awusakwazi ukuba nesambulo, awusakwazi ukwazi nokuqonda izinto zakwamoya ngenxa ye-education yakho. Phethe philosophy. Izinto eziningi esizenza zikaNkulunkulu suyibiza ngokuphukuphuku lokulima. So kungenzeka ke nawe just like abantu basezweni nawe you are trapped kwinkanuko yakho, you are trapped kwimvelo yakho. uNkulunkulu namhlanje ke uyakuvakashela mfowethu just like evakashela bona. Ziyavuka ke bafowethu lezi. Hallelujah. Umzalwane athi hayi bafowethu izinto zomhlaba zingivukele. Hallelujah. Zibizwa kanjalo ke masukhona. Sithi izinto zomhlaba mfowethu izona ezivukile. Because uyayihloniphisa zakho ngoba uyakhona. Uthi izinto zomhlaba. Ngokwembhalo ke thina siyibiza ngenkanuko nemvelo. Hallelujah. Ngoba ukuze sidile nesifo akufuneke sikunika amaphilisi einhlungu. Kufuneke sisike with the double-edged sword of the Spirit of the Lord okuyizwi likaNkulunkulu elihlaba lihlukanisa inhloko nesiphansi. Sika nhlangothi zombili. Hallelujah. Asishuka khouthi la. Amen. Amen. Inkanuko man. Hallelujah. Amen. Imvelo yakho. Bathika sikuxoshi. Yake futhi sikunqamule nasebandleni. Ngoba sikunqamule uzoba west. Kufuneka sigcine khona la. Sikusebenze ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Thina ke esikholwayo bafowethu izinto zomhlaba inkanuko ezivakashela abazalwane nemvelo masimvakashela umzalwane ngoba siphethe isambulo thina seqiniso nensindiso. uNkulunkulu uthi lezi zinto ke maseyivakashela abazalwane zibizwa ngama little foxes. Hallelujah. Ngoba uma usuphethe isambulo unezwi for everything. Awukhali njengabantu bala emhlabeni but ukhala ube nethemba wena ngoba vele usethembeni. Amen. So lezi zinto uNkulunkulu uthi vele wena uyazazi zibizwa ngama little foxes. Hallelujah. Uma uya lapha encwadini yenkosi Solomon, the Songs of Solomon, chapter 5, uzoyithola le. Hallelujah. The little foxes. uNkulunkulu ke mekhuluma ke ngemvelo yakho usathana ibuyisayo azoyidengilisha njengokherota akugabisele ngaye. Hallelujah. Mekhuluma ngeinkanuko zakho athe zapho ngoba usuyakholwa sezingcono ungalala nje nabafazi babantu nezingane ekhwayeni uyiharvest wena uharvest nje. Kodwa ngoba uyakholwa uzoyithembisa izingane ukuthi mulala nazo zizokhuluma ngeyilimi. Uzoyinika nama-positions esontweni uphinde uzenzele nama-contracts okucula. Hallelujah. Wena Lord ngeke sikukhathe mfowethu esontweni ngoba mesikuyeka uzokwenza umonakalo west
kunalo wenzela ngaphakathi. Sizokubiyela kolula ngaphakathi. Sikufide ngezwi. Uphenduke ngoba ngeke uyisindise wena kule nkanuko yakho na. Hallelujah. Ngeke. These are foxes bafowethu that are able to spoil the vine. Angazi ngiyibeka kanjani ngesizulu. These are little foxes that have the potential to steal the crown of your salvation, the glory of your salvation. Hallelujah. These are little foxes that are able to keep endleleni. Yazi, ukukhipha endleleni la kunesivumelwano noNkulunkulu. Mase wena uthi fight against uNkulunkulu. Ulwe nezwi leqiniso likaNkulunkulu. Hallelujah. Ake siye ke bafowethu lapha encwadini ka Songs of Solomon, ihlabelelo laSolomon. Uye lapha ku chapter 2. Amen. Ufunda verse 15 kuya 17. The Songs of Solomon. Angisazi ngesiZulu ibizwa ngani. Ihlabelelo zehlabelelo. Thank you. Hallelujah. The Songs of Solomon. Chapter 2, ubheke lapho verse 15 kuya 17. Amen. Uthini uNkulunkulu? Sibambeleni izimpungushe amazinyane azo. Awusoma uzwile kuthiwani? Yes. Kuthiwani? Sibambeleni izimpungushe. Zikhona la ngaphakathi kwendlu yokuthandaza. Impungushe esinye iqoqa umnikelo wesonto. Ungakabalwa. Bese ziyawukhwabanisa. Hallelujah. Ziwukhwabanisa. Bese zisho ukuthi hayi imali enikele namhlanje ingaka. Amen. Impungushe. Zijabula zife. Zizezele kona lokho esontweni. Ziyome eduze kwalontombazane ezimkhalelayo. Zilinde ukuthi umfundisi athi tell your neighbor or hold your neighbor's hand. Hey umtshele ukuthi God loves you. Hallelujah. Zimbangi ingceku sisi. Amen. Osisi bayibanga ingceku ngoba ufuna ukuyibamba ngengalo. To hold somebody. Hallelujah. Tell them that I love you. Amen. Uthi vele yona opportunity ebengiyilindele ukuthi ngikutshele. Hallelujah. Impungushe nansi la. Thina abanye ama innocent, they holding innocently, kanti impungushe yona uzongisho ikubambile ilokhu isiqinisa isandla idlalisa ngomunwe esandleni sakho yenza yonke imigilingwane lo ngayazi ikitaza. Wena unkitazelani endlini yokuthandaza? Wenzani? Ngizomemeza ngikucela. Hallelujah. Amen. Impungushe ibhizi kunokuba ngibambe kahle indlalisa ngomunwe phakathi kwesandla. Ngisemsebenzini kaJehova la ngiphambi kaJehova, I'm pouring my heart out to God. Ngikitaza wena Satan. Hallelujah. Bathi ke ngeke sikuxoshe mfowethu, sizokubiyelula ngaphakathi uzulunge ukuze ube nokufakaza ophelele ukuthi hayi umusa kaNkulunkulu. It's not by might, it's not by my own power, but it is the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini ebandleni bafowethu? Awiphinde lephathi yempungushe. Ngoba kufanele sichophe impela amazenze impungushe. Sibambeleni impungushe amazinyane azo angazoni izivini. Angazoni izivini. Now uyabuza ke nawe uthi Pastor T, God Sanctuary Family Church. Kahle there must be a meaning. uNkulunkulu afuna si understand uma ekhuluma about little foxes. There surely must be a revelation symbol that God wants to give unto us when he speaks about little foxes. Hallelujah. Who are the little foxes? What are these little foxes? Yini lezi impungushe lezi? Hallelujah. Awiphindele phathi zenzani impungushe emvinini? Angazoni izivini. So impungushe zenza njani izivini? Ziyasona. Hallelujah. Amen. Now, the little foxes are special type of sins. Hallelujah. These are type of sins
that locate themselves in your spirit wena umzalwane. Azifuni endaweni enasi spirit, because they know the power in the realm of the spirit. So this type of sins, they locate themselves in the spirit of a Christian. Uzo sezibiza bo spiritual father ezinye. Ezinye sizo sezibiza bo uNkulunkulu kobolazi. Ezinye zibiza bo angel of the church, the angel of this house. Hallelujah. Because they know when they locate themselves in your spirit, definitely you'll bow unto them. Uzo submit. Hallelujah. Uzoyithoba phama ubakhonze. Uzokhonza impumushe wena. Hallelujah. So these type of sins, they locate themselves in your spirit. I went in down. Flesh yakho. They want your spirit because that is where they are able to function. Now, when they locate themselves in your spirit, all they are there for is to steal the manifest presence of God. God is spirit, a Holy Spirit. And therefore, you must worship and praise me in the spirit. So if is in your spirit, all that it is there for, hallelujah. They will steal that, the manifest presence. Replace Satan. Hallelujah. Amen. Uqale futhi uthi yonke lento enziwe ebandleni ubhukuphukuphu ngoba vele kuyikamoya usekho. Hallelujah. They are there to steal the crown of the glorious salvation yakho. Hallelujah. Hey man, intengo yobizo lakho obizwe ngalo iphezulu iphakeme kakhulu. It's a higher calling. Hallelujah. Yes. Intengo yobizo lakho iphakeme kakhulu. They are there to steal. Hallelujah. These are the type of sins that are capable of blending in. Esiyosenza ngakhona. Ucabanga ukuthi wenza ngakho kanti awenzi ngakho. Ungakhona. Kodwa ngenxa yokuthi une-conviction yokuthi wenza kona, hey uzube namandla, ube mafulufulu. Juluka ithukuthuku. Kanti wenza ngakhona. Woza, uNkulunkulu uyakubiza sabela. Hallelujah. Amen. Now, when you see, for purposes of time, awusho. This type of sin, lenhloko yezono, ebizwa ngama little foxes, impumushi. Zinjani nje? Unama examples azo. Khona nathi sizozazi ukuze sisheshe sibaleke. Hallelujah. Ukuze sisheshe sibaleke. Ngoba izwi kaJehova liyafana nombhoshongo, upon which the righteous run and they are safe. Amen. uNkulunkulu uthi gada-ke lezono. Into yokuqala nje ufune ukuyigade kuwena umona. Yabona masunomona. Jealousy. Thina-ke maZulu sithi masune-jealous down. Sivakasheni impungushwa yesono. Hallelujah. Pride. Uma usune-group wena onga-associate naye esontweni ngoba yikho kwi-class yakho. Kangangokuba umuntu we-group engekho kwi-class yakho kwenzekile wagqoka ingubo efana neyakho, uyayilahla leyo ngubo. Because ayiseke emgangathweni. Meke wenza i-hairstyle ecishe ifane neyakho, uyayiqaqa ngoba isi-cheap le hairstyle. Meke wathenga imoto ecishe ifane neyakho noma ekuyilige iy'moto zakho, uyayidayisa ngoba kusho ukuthi le moto isi-cheap. Awu-expect ukuthi usibanibani naye angakwazi ukuyithenga le moto. Hallelujah. Mama mfundisi ogqoke ebhotiki kwenzeke naye usisi umbone egqoke izinto zakule bhotiki othenga kuyona, usuyayishintsha le bhotiki, uyadlula udlulela kwenye.
Kodwa uyena lo muntu ofinansa imali yokuthi uthenge eboutique ngemnikelo. Hallelujah. Amen. Pride. Uzowa one day. Hallelujah. Again, masune anger. Amen. Usu angry nje wena unolaka nje ulisimangaliso. Hallelujah. Einganeni nkosikazi abantu yibandla baza mushumayela nje usepulpit. Yey, usithethisa sisenkonzweni, usithethisela abantu abakwithaveni. Siphambi kwakho uthi nibhizi niphuza obhiya nidaba insango sida phambi kwakhe esontweni because you angry. Hallelujah. Ivukile imvelo. Amen. Nyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Ugcwele revenge. Hey Nkosi yami, nyamuza umuntu ogcwele revenge. Hey umuntu ogcwele revenge uzagcina engasenamali. Ngoba uthatha ingane yakho uyise private school, yena bheka private school ekhokha 1 million per year. Engenayo leyo mali. Ufuna ukukhombisa nje ukuthi umuntu uyastepha beyond wena. Hallelujah. Amen. Uma bazalwane belishiya ibandla, uNkulunkulu efuna ukubakhulisa ngokuthi abathumele kwenye inkonzo. Umuze sethandaza ukuthi kwale ingane uNkulunkulu anipha zona, nikuleli bandla, uNkulunkulu uzoyithatha, uzoyifaka phansi kwezimoto, nalomsebenzi owuthola kuleli bandla uzokuphelela. Uzoba ne-demotion. Hallelujah. There is a revenge. Because usubudgeta ngabantu bakaNkulunkulu. Kanjalo uyabona masuvakashelwa ama-foxes uba ne-addiction. Hallelujah. Uba ne-addiction. Umzalwane ube addicted to Coca-Cola. Awuhlukile nomuntu addicted to ugwayi. Hallelujah. Ngoba usuyabusa uCoca-Cola wena. Yazi ngathi yazi ungeke uze kuphela impela usuku ungabhodlanga hayi kahle bafowethu. Yazi ngisho uqeda ukudla isapha noma ilathi ngathi yebo. Hallelujah. Ugcwele addiction. Yolamula incwadi kadokotela eqhubeka. Nale Coca-Cola yakho. I'm not talking bad against the Coca-Cola, but ngikhuluma la ngezwi. Uthi musu addicted kuyo. Okunika uDr. incwadi athi you will suffer acidosis we. And once you suffer from acidosis, ayikho inhlobo ye-cancer ongeke ube nayo. Ngoba an acid base is a very fertile ground for a cancer ukuthi ube nayo. Hallelujah. Ubhizi inkuka ngecoke, uhlaselwa ama-cancer, ufuna thina njengebandla standard. Uwena o-invite i-cancer ngokuthi umzimba wakho ube acidic. Hallelujah. Ubhizi udla amabhanichawa namafutha, azaconsa amafutha yellow. Besuka lapho uba nesifo senhliziyo kufuneka wenze i-double heart bypass surgery. Uzokhala lathi esontweni ukuthi sikhule ukuthi uNkulunkulu lapha inhliziyo. Yena lento oyidlayo. Hallelujah. Yeah. Another area bafowethu yama little foxes ile bizwa nge-self justification. La wena ungaboniseki, ungaboniswa, ungakhuzeki, ungakhuzwa, ungasoleki, ungasolwa. Hallelujah. Ngoba yonke into about you is right. It's your way or the highway. Hallelujah. Bafowethu, for purposes of time, siwe saqala ngokuthi sihlangabezane nembuzo enkonzweni enamuhla, kwase kuthatheka nesikhathi. But uNkulunkulu fine tune intshumayelo namhlanje ukuthi ihambisane nemibuzo kade siyibuza. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Hallelujah. Amen. Kungani uNkulunkulu ethi uma ngizokwenza umsebenzi omusha empilweni yakho kufanele ukorobhe. Hallelujah. Kungani uNkulunkulu ethi ukuze ukwazi ukusindiswa yazi ukuthi ngeke uyisindise wena woze ediphini likamoya. Hallelujah. Kungani uNkulunkulu ethi ukuze lesimo okusona osusamukele njenge lifestyle asishintshe, uNkulunkulu athi khohlwa, koroba, cleaner, delete, cisha imuva lakho. Hallelujah. Ingoba uNkulunkulu yazi ukuthi esimeni sakho semvelo njengomuntu izinto zakamoya
Asiwenzi umqondo kuwe. Hallelujah. You don't receive the things of the Spirit of God. Because neither do you comprehend them. How we understand? How nasamulo ngaso. Ingakho ke sithunyelwe kuwe ukuthi mfowethu avail yourself in the Spirit. Zenza ube khona emoyeni. Unje ngokunjalo. Woza nogwayi wakho, woza notshwala bakho, woza namabhayi akho, woza unje. Yiwo saze thina esakhuliswa abafundisi abangayanga esikoleni, safundiswa kodwa woza kuJesu. Noma niki kodwa uJesu. Hey man, asiposhwanga senza sinje. Hallelujah. For purposes of time bafowethu, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukuvakashele namhlanje. Amen. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu though usukholwa ukuthi awunto yalutho wena, wisarams kaJehova uyinto nje engenalutho, uyozufe. Uglaza amanzi njengengcubo, uyinja, uphila on crumbs, sinda ngemali yeqolo. Namhlanje uNkulunkulu ukuvizithile mfowethu, wakunika isambulo esiphelele. So ukuthi you are very expensive. Uthengwe ngentengo man ephezulu ngendlela eyisimanga, the blood of Jesus, igazi likaKristu Jesu. Intengo othengwe ngayo cannot be compared, neither can it be comparable to anything. Ayikhathaniseki. Ukonzi wena man uyingozi. Uyabiza, uyadura. Hallelujah. Siyambonga uKristu Jesu ngokuvuma nangokusabela mfowethu. Asenze appointment yokuthi siphinde sihlangane futhi again kwi-teaching yethu elandelayo ukuze ube nolwazi oluphelele nokuqonda okuphelele ukuthi uNkulunkulu ubani wena in the greater equation of uNkulunkulu, in the greater equation of insindiso, in the greater equation yezulu. Where do you fall? We need to locate you in the equation kaNkulunkulu. You are not a lost case. Hallelujah. Amen. Emvini zo100 mekulahleka yodwa uNkulunkulu ushiya 99. Abe personal now. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane mfowethu. uNkulunkulu akubusise. I love you with the love of Christ. Amen. Amen.